uma ngisuka khona lumhlaba omdala ngizohamba Siphamandla mfethu. Khamba kanjani? Izencenga bro wami. Angisawazi ndoda. Ngajikela mina. Akujikelanga mina ndoda. Wena ngalelela wakhipha intshiza, ngakukhuza ngathi musukudubula leya mama loyi. Wakhipha intshiza wena, wayikhomba ekhanda kuyena. Ngakukhuza ngathi ezinye izinto azenziwa ngodlami, ezinye izinto udinga ukuthi udodiseke ndoda. Namhlanje ngifuna ukukudodisa ke ndoda emadoda. Ngalethi kahle ndoda. Musungikhafula ngamazwi oyoyisola ngawo ngelinye ilanga. Lalela la ndoda emadoda. Namhlanje ngifuna ukukudodisa. Ngimncane impela kunawe kodwa amazwi engizowakhipha kuwena namhlanje ngifuna ukukhulisa ube indosi eniyowakhumbula ngelinye ilanga. Wena manje umbulelile asimane ngimbulelile. Wena umbulelile mama loyi. Ngikutshelile nje ngathi usumbulala le mama loyi. Ufele ezandleni zami. Ngenxa yakho Siphamandla. Ngambuka. Khobisa ikhanda. Ngammemeza. Mama kaNosipho. Mama kaNosipho. Mama kaNosipho vuka. Mama Nosipho. Mama Nosipho. Mama Nosipho vuka. Kodwa kokuwena umbulele. Mina ngizange izandla zami inali igazi. Izandla zami zikhaphazeke ngegazi kungenxa yakho. Siphamandla. Namhlanje ngizophelela ejele kungenxa yakho ntethe madoda. Namhlanje ngizophelela ejele kungenxa yakho ntethe madoda. Hayi fuck man. Lumhlaba omdala ngizohamba nginokujabula ngobuJesu yena uzongiwelisa ngale yendaweni lapho kophumula. Namhlanje bengifisa ukuthi ungitshele iqiniso baba. Yazi ngiyavuma ungikhulisile ngakhula ngaba indoda emadodeni. Kodwa namhlanje ngidinga iqiniso. Baba. Kuliqiniso kangakanani ukuthi wena uzithola mina ungilethele emhlabeni wona udlolo mama. Kunalokho olokhu kufihla lokho kodwa kunalokho kufihla ngokukhazikhazi lokho ungithengela bona. Baba lalela la. Indlela ongikhulisa ngayo kuyona indlela okukhulisa umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa akakaze ukhuliswa ngale ndlela. Ingane ewumfana ayikaze yakhuliswa ngale ndlela baba. Baba kuyona indlela okungikhulisa ukuthi ungithengele izinto. Ingane isilisa baba iyadodiswa. Ingane isilisa baba iyadodiswa. Idinga ukudodiswa utshela iqiniso. Baba kuyiqiniso kangakanani ukuthi wena wadlula mama. Baba kuyiqiniso kangakanani ukuthi wena wadlula mama. Baba kuyiqiniso kangakanani ukuthi wena wadlula mama. Musokuphika phela wamdlongula mama. Wamdlongula mama baba. Baba wamdlongula mama phela. Baba wena wazi wangithanda. Kunalokho ungikhohlisa ngokukhazikhazi. Kunalokho ungikhohlisa ngokukhazikhazi. Umama yena usakamthanda na. Baba washona ngimncane. Ngakhula ngiyintandane baba. Baba ngakhula ngiyintandane. Baba ngilethela umama. Ubashintsha baba. Baba ngakhula ngiyintandane. Mama wangishiya baba ngenxa yakho. Baba. Mama wami benenhliziyo phela ngenxa yakho mama. Mama wami ubenenhliziyo ngenxa yakho baba. Baba ngazi ngithanda mama. Kuyiqiniso kangakanani ukuthi wena umama wamhlengula. Wamzwisa ubuhlungu umama esaphila. Wazolifulathela emakhada ahlabayo. Kungenxa yakho baba. Ya, ujabule uyatetemuka.
uyatetemuka kumnandi kumnandi baba kumnandi uyatetemuka baba kodwa mama ungaphansi komhlabathi kunamhlanje sihamba phe kwakhe kodwa ngenxa yakho baba kodwa lokho awuqhisikani ukuthi mama ungaphansi komhlabathi ngenxa yakho baba kulungile isinyembezi kayiweli phansi zokhanda udaba yobishokile impilo yakho yonke ngiyafunga nasi ngifunga umama emsemathuneni ngizohamba ngino